Awu. Yini le ekhulunywa uSibongiseni Dlomo lapha e-Eddington? Eddington Primary School. Yini le ekhulunywa uSibongiseni Dlomo? Hayi man, no. Kwenzakalani kanti ku-ANC? Kwenzakalani ku-ANC? Yini le ekhulunywa uSibongiseni Dlomo lapha ekhuluma esibhedlela lapha e-Eddington? Ngesikhathi kunemashi yelokhuzana yelokhuzana yabantu laba bokufika abangenawo amaphepha abafaka ingane lapha e-Eddington. Ngeke ngizolokhu ngiliphindile leli gama. Bathuke laba bafuna ukuthuka, laba badefendayo bahambe bayothenga amakhokho, laba badefendayo baphinde badefende futhi. Ngithi bathuke futhi laba bafuna ukuthuka, laba badefendayo bayothenga amanye amakhokho mawukuthi amakhokho abadefenda ngawo asedabukile noma asegugile, bayothenga amanye. Ngizolokhu ngiyishile lento. U-ANC iyamshaya itiming. U-ANC iyamshaya itiming. Yipi timing engikhuluma ngayo? I-timing yokwenza izinto nokukhuluma izinto kuyiwo okhethweni. U-ANC iyamshaya itiming makusuka kuyiwo okhethweni. Yini le nkulumo ekhulunywa uSibongiseni Dlomo? Ngicela makuthi le nkulumo ekhulunywa uSibongiseni Dlomo ikuphuthile, ngicela uyibone leyo video nayi ngezansi ngiyifakile. Nayi ngiyifakile le nkulumo kaSibongiseni Dlomo efaka isikipha se-ANC. Yileyo nkulumo le engiyifakile lapha engiyipostile. Yo. Ulikhipha ngembaba. Akahlonizi ngisho ukuhloniza abantu bakithi besenkingeni engaka. Uzothi nabangenamaphepha, nabangenayimvume ba right baye ezikoleni. Nabangenamaphepha. uSibongiseni Dlomo uyayazi. Okay. Ake ngingathi uSibongiseni Dlomo ngoba enye into uSibongiseni ukhulume efaka isikipha sika-ANC, ezilunga lika-ANC, imember yeParliament, ugovernment ka-ANC. U-ANC uyayazi inhlungu abantu baseGoli ababhekene nayo kulento yeingane yokuplacewa kweingane. Uthi bayayazi inhlungu ababhekene nayo eGoli. I've been there mina eLokuzaneni kulento yokuplacewa kweingane lapha eJoburg. Uthola abazali bekhala ecomplain, umzali ekhalela ukuthi ngihlala la nakhe ekhaya. Uma ucross umgwaqo nasi isikole ngaphesheya komgwaqo. But ingane yami bavele bayithatha bayoyiplace le la osekufanele khona ngifaka imali yokuthi kube khona manje transport ezothi uthi ingane iyisele isikole sibe singaphesheya komgwaqo. Okwesibili, hayi ukuthi angi-applyanga, nga-applya in time. Ingane yami isikhala isitholile. Sekufanele ngabe lokho ngidinda manje la ngabe ngintanta manje ngituta nendishi. uSibongiseni Dlomo, u-ANC uyayazi ipain abantu abakuyona ngalento yeingane zesikole. Oh yeah. Let me tell you something. Ungayenza yonke into. Ungayenzi into ezozwisa umzali ngengane yakhe. Ungayenzi into ezozwisa umzali ipain ngengane yakhe. Uthi uSibongiseni Dlomo hayi ngifikile mina lapha bawu6 abantu abangaphandle bokufika bala. Lento engiyishoyo makuthi awuyizwanga lalela ivideo lengezansi uzomuzwa khona. And ukhuluma ngelikhulu iqholo nomkhanala. Uyabhosta. Khona igama lisebenzisile elingi-irritateile. Uthi uma kuwukuthi i-constitution inamagap kulaba bathi inamagap. Hayibo Dlomo, awuyazi i-constitution yethu ithi inamagap? Awuyazi i-constitution ya-South Africa ithi inamagap? Uyokhethweni njalo, ANC uyokhethweni njalo. Ufuna amavote u-ANC, njengoba enza kanjena nje. Ubungeke lento lena leta ade uyiphendula laphana, ubungeke uyiphendule ngobuhlakani. Uyiphendule ngobuhlakani ube nento ethi no siyabezwa abantu bakithi, siyazizwa izikhalo zabantu bakithi. As a result, that's why sifikile la, because sifuna ukuzochecka yonke le nto leyo, because siyafisa ukubambisana nabo ukuze kungagcini kuhlukumezeka abantu abanamalungelo la eSouth Africa ngenxa ukuthi bahlukumezeka ngabantu abangenawo amaphepha. But siyayilungisa leyo lokuzana.
alingise le statement engizizwileyo nje esikhulunywe lokhuzana. Khona statement esikhulunywe umntwana oseyibindini, umntwana Thulani. Umntwana Thulani lesa statement ngicela ukunitshela usibeke ngobukhulu ubuhlakani. Let me repeat myself. Umntwana Thulani usibeke ngobukhulu ubuhlakani. Kodwa ngicela ukutshela lapha esandlwana ayikho into ezokhulunywa ngalesa statement. Yongibuza. After isandlana ubuye uzothega le video le uzophendula la. Ayikho into ezokhulunywa lapha ephathekayo. Kodwa umntwana uThulani uyibeke ngobuhlakani. Uqale wasebenzisa igama elithi abantu bokufika basiphuza inyongo. Ithini lonto? Ithi hayi ke noma yini asezoyikhuluma umntwana Thulani angehlisa amaphaphu. That's why uthemethe umntwana Thulani siyacela ke nabendlovu nehlisa amaphaphu. Abantu baba nento ethi hayi no. Noma uthi akhona befuna ukuyenza but sowehlisa amaphaphu because khona igama elikhulunywa eqaleni elithini elisebesiphuza inyongo. Okungukuthi noma ngabe kuthiwa indlela elaliswa ngakhona izolaliswa ngengqondo ethi hayi nendlukulu nayo ikhathele lento lena. But you can't say ebantwini base South Africa abantu bakaZulu Natal ofuna bakuvotele njengeqembu ofuna ukuya ngalokhethweni uzothi hey nathi sile ngaphandle babe sihlalisa singenamaphepha. Lalela le ngaphandle nani ba u17 enanile ngaphandle nani ba u17 akaze thina esivotayo la akaze siyele lokuzaneni muzohlukumeza abantu la lokuzaneni wese ufuna namavoti. uANC abantu njengamanje balele ngaphandle because ama-legal minors ahlukumeza abantu basemzansi. Uhulumeni oholwa uANC uthula uthe du lapha eThekwini njengoba kuhlukumezeka abantu nje. Umeya weTheku oyilunga lika ANC umeya uCyril Xaba uthule uthe du akasho lutho. He bafethu ulo uGwede Mantashe ukhulume istatement esi-reckless wathi abantu abasha uthusensele igama uthe abantu abasha bangamavila that's why bengawuthola umsebenzi. uGwede Mantashe wake wafesa kuphi lapha akafesa khona? uGwede Mantashe kuphi lapha ingane yakhe yake wafesa khona? Uyayazi pain uGwede Mantashe yokungasebenzi uhlala ekhaya ingane yakhe ihlala ekhaya ingasebenzi. Hayibo wenzani ANC? Ufikele Mbalula uthe ekhuluma la ngo-day 1 kade uNhlahla Mkhwanazi ekhipha istatement ekhuluma kwi-media laba mhla ka6 July. Wakhuluma ufikele Mbalula uthe mayisebona usegaxele wathi hayi abangizwanga kahle bangikhothe kabi. Uthena uMantashe uthe abangizwanga kahle bangikhothe kabi. Yikho noSibongiseni Dlomo kusasa izothi mayisimbuza imedia athi aningizwanga ningikhothe kabi. Yikho le video siyifakile la ukuze awazi amagama wakhulumile. Awuthi ngutshengise buka nangu lokuzana uThami Ntuli lo we-IFP lo uPrime. Ukuthi wenze njani? Uselishayile igoli already uselishayile igoli. uThami Ntuli uye wanamathela entweni ethi abantu bayamthanda uNhlahla Mkhwanazi. Wavela wathi ngizokhupha noNhlahla Mkhwanazi ukuthi sicela abuyele abe provincial commissioner. Lento ayikhulumayo ngenxa yokuthi ithandwa ngabantu. Abantu njengamanje bathe kulokuzana kuNtuli. Thina ngapha sizoneglect abantu bakithi. Uthini uSibongiseni Dlomo ake ningitshele? Hayi ngeke. Ngicela ukubuza. Njengoba uANC nje uhulumeni kaANC wathi ama-tuck shop lawa holwa abantu bokufika foneka regulatwe baregister kabusha. Ngicela ukubuza ukhona e-tuck shop yangakini okwathi makukhulunywa so statement leso wahamba namhlanje akekho noma sathi masikhulunywa basekhona manje basekhona. Kufika abantu lapha ngebhanoyi besuka le elokuzaneni angazobe besuka ePalestine noma kwa-Israel bafika ngebhanoyi bengenawo amaphepha. Uhulumeni wathi hayi siyayisebenza leyo nto leyo. Ngilibekile ukhetho usufikile uNovember. Nizosifunda isifundo ngoba nifuna ukuzwa uma abantu bekhuluma nani befune uANC anamathele kakhulu ebantwini kulento labakhala ngayo ngento yokufika kwabantu. Anamathele ngisho abathi ayikho into azoyenza enzela ukuthi ngoba kukhona into ayifunayo kubo. Ngilibekile ukhetho la ngoNovember.